kufanele sibahloniphe abantu laba efanele sibakhuleke. Ngiyazi bazalwane ukuthi kulezi insuku esiphila kuzo bangabantu abadelelekile. Kodwa-ke umsebenzi abawenzayo phela kuya-understandeka ukuthi kuyadlalwa kuyinsuku. Kodwa sinabo amadoda kaNkulunkulu kulesi sikhathi. Sinabo abantu abanesiqiniseko nabaphethe izindaba ezimnandi zoqobo, izindaba zikaJesu Kristu. Ngoba bazalwane ayikho enye indaba esiphethe ngaphandle kwendaba kaJesu Kristu. Le ndaba kaJesu Kristu ayihlangene nesonto. Ngoba phela singabanjwa yi-denominationalism. Ayihlangene nobusonto, ihlangene nomuntu. So ayikho into engizele nami ukuyiletha. Mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi kushiyayelwe namhlanje nami ngizogcizelela ngomoya lokhu sekukhulunyiwe ngale ndaba emnandi. Ngoba sonke siphethe indaba emnandi. Siphethe indaba yevangeli. Ivangeli likaJesu Kristu. Amen. Ngibonile-ke bazalwane ukuthi i-theme yale nkonzo ithi harvest. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uzongisiza-ke ukuthi nami ngigcizelela ngizohlala kakhulu ngixolise ngokufika lethi bengayona injongo yami bazalwane ngiyahlonipha ibandla likaNkulunkulu nangesinye isikhathi futhi inkosi ivula ithuba ngiyozama ngempela ukuthi ngifike kusekahle. Ngicela sivale amehlo bese siyakhuleka. Baba, ngegameni likaJesu Kristu oyinkosi, ngiyakhuleka namhlanje wena ophilayo, wena umiyo, wena ongaguquki, wena onguwena izolo namuhla naphakade, u-Alpha u-Omega, isiqalo nesiphetho. Wawukhona umhlaba ungakasekelwa, wena ulizwi waphakade, awuguquki, amazwi akho amile njalo, izwi lakho aliphuthi, wena ungumafunga angajiki, umile njalo. Siyakubonga Nkosi namhlanje ntambama ekuseni siphakamisa udumo lwegama lakho. Siyabonga Nkosi ngokusibiza kule nhlanganyelo. Siyabonga Nkosi ukuthi uzokhuluma ngezwi lakho futhi ngezwi lakho uzoguqula izimpilo zethu ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nophilayo. Amen. Bengicela nje bazalwane kafishane. Hayi kade angizukuba mude ngizomfishane nje. Bengicela sibheke incwadi kaMpostoli uPawula ebhalela ibandla labaseKorinte isahluko 15. Sizoqala emgqeni noma esigabeni sevesi elilodwa nje. Mhlawumbe sokukhuluma amavesi amabili amathathu bese siyathandaza. Lapha encwadini ka-1 Corinthians chapter 15 verse number 1 fundeka kanje uthi, kepha bazalwane bami ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lo, nena namukelayo nenimikulo, nenisindiswa ngalo nxa nibambelela ezwini engalishumayela lona, uma ngabe ukukholwa kwenu kungazange kwaba yize. Cela ukuthi siyiphinde verse 1 and 2 ngoba ukhona izinto efanele ngiyigcizelele la. Kepha bazalwane ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lo, nena namukelayo nenimikulo. Khona lento engifuna siyigcizelele namhlanje ngendaba yevangeli. Ivangeli, leli gama elithi ivangeli, ngicabanga ukuthi amahumusho ethu alihumusha kahle leli gama elithi ivangeli, ngoba uma uPawula ebhala lana ubhalela amaGreki, ukhuluma ngesiGreki, lento esiyiphethe amahumusho lawo. Leli gama leli elithi ivangeli lihunyushelwe